Ngani zakwethu niyaphila. Bafowethu, okokuqala engikufisayo ukuthi umhla ka-1 nimikhiphe ezinduna. Umhla ka-1 akasiyona induna bafowethu. Akasiyona induna, uyilunga le-NIU. He's not a luna. Yiloko nje bafowethu okokuqala. Owesibili, ngizokhuluma based ey'ntweni esengizizwe abantu abaningi bekhala ngazo. Elokuthi uyinduna ubonakala enza leya nto. Akasiyona induna bafowethu umhla ka-1. Umhla ka-1 is just umhla ka-1 oyimemba ye-NIU okuyiqembu elidifenda indlamulenze ku-TikTok. Indlamulenze Interventional Unit, hhayi le yamaphoyisa NIU. Bese ngiphinde ngizoclear-isha le yokuthi uSigwebo babuke engathi unesandla ekutheni uzohlakaza iqembu. Cha bafowethu, thina as NIU si-behind umhla ka-1. Kahle kahle abekwenza ubethunywe yithi. Besingamkhethelanga-ke lapha ukuthi afike aphile nobani, angaphili nobani ngoba lokho kuthanda ukuthi nathi kube ngaphezu kwamandla ethu. So akakwenzile, ngisho kuthiwa siyakuthanda, ngisho kuthiwa asikuthandi, kumele sihlale emva kwakhe ngoba ubethunywe yithina ukuthi ayi laphaya. But limbeke wahlangana nomuntu kushuthi ama-donation angamthandi, nami vele angimthandi, yabo. Wahlangana nomuntu futhi onesandla esibi ekwenzakaleni emsebenzini wendlamulenze. Wase etholakala bengeke sesimkhethele ukuthi mhla ka-1 phila nalo muntu, ungaphili nalo, fika lapha emdletsheleni uhleke nalo. Cha bafowethu, loko sesingakuthatha njengesinqumo sakhe. Ofisa ukumthuka, cha kani zakwethu, akashone khona enze intando yakhe. Ofisa futhi ukumbuza okuyinto enhle kakhulu-ke leyo, angaya futhi ukumbuza mhla ka-1 mfowethu kubona kanje kanje kwenzakaleni. Cha kuyoba kuye-ke mfowethu ukuthi uyakuchazela ngendlela okwenzeke ngayo. Njengomuntu engimaziyo mina angakuchazela, yize abanye sebachazele ku-live wachaza kwale. Ngibuye kuleli laSigwebo ne-NIU. I-formation of NIU bafowethu singasho ukuthi uSigwebo ingxenye udlala indima enkulu kakhulu kuyona. So angeke aze akwazi futhi ukuyihlakaza cause umsebenzi wawo uyawazi egameni nendlamulenze. USigwebo uye owakwazi ukuthi asihlanganise noKhuzani. UKhuzani uyakwazi lokho. USigwebo wazama yonke imizamo eyibuke i-NIU eyibukela kude, wafike watshena uKhuzani ukuthi Khuzani, kunabafana lapha ku-TikTok engihlezi ngibabuka bakanje kanje kanje kanje. Awuzame ukuthi usondelane nabafana uba-recognize, just i-recognition ngine-sure ukuthi nabo ukuthi bake babonakale nawe kuyinto abangayijabulela. Kwaba njalo-ke sahlangana eThekwini ngenxa kaSigwebo. So uSigwebo akasoze alwisana ne-NIU. Ngeke sisho ukuthi uyikhonzile noma kanjani, kodwa uyingxenye yabantu abenza ukuthi le-NIU niyethembe ngale ndlela eseniyethemba ngayo. Ngidlule bafowethu ngiye kokunye lokho okukhulunywa umfowethu bafo uKhuzwayo sasidlulile isikhathi silagqabuka iy'goda phakathi kwethu phambi kokuba zabonakale nosiqiniseko. Engakusho evidweni futhi mina engangikhuluma ngayo, angizange ngize ngithume muntu ngathi bafowethu hambani kuKhuzwayo, uKhuzwayo wenza u-1 no-2 no-3, uKhuzwayo uyabheda. No, engakusho ngathi uKhuzwayo akasiyona ingxenye ye-NIU. So bafowethu as ewumlandeli ndlamulenze engesesiye ingxenye ye-NIU, asikwazi ukuthi kukhona imigomo esingambekela yona. Kuphinde futhi kube khona imigomo esingathi singambhekha kuyona ngoba akasesiyona ingxenye yethu. Like wena Bafo awuyona ingxenye ye-NIU. Uma ngase kuthiwa manje uba wena donation ubonakala wenza ukuthi hlampe singathi ama-donation amaningi ngeke aze akuthande. Angikwazi mfowethu ukukuphendulela ngoba angisazi isizathu sakho, okuyinto engayisho. Abantu bayithathela bona ngendlela yabo, njengoba ngisho ukuthi namanje uma nifisa ukuyithatha ngesinxele into kamhla ka-1, ithathe ngesinxele, it's okay. Uma ufisa ukuyithatha kahle ngo-right, ithathe ngo-right, it's okay. Angizile ukuzomdifenda kodwa ngizosho ukuthi usayingxenye ye-NIU abekwenza siyakwazi as NIU. Singachaza further futhi uma ukuthi kufanele sichaze further, kuwukuthi asifisi ukumdifenda, sifuna yena ayikhulumele. If kuwukuthi yize seyikhulumile wakuchaza lokho, kodwa uma ukuthi wena mfuthi khona ufisa ukwazi,
uvulelekile mfowethu ukuthi ungamu-inbox-a, ungakhuluma naye ngendlela ofisa